Mphathi ohlala sibingelele bese sedlulisa ukuthobeka kwethu okukhulu ekuthenini sitholele lethu beliyingqa izivele lokuthi sikhulume nabantu abasha esibaholayo. Phinde ngibeleleke abantu abasha abakuwonke amazwe njengoba nazi ukuthi alinayo omunye umongameli ngaphandle kwami. Anike uzakhela iy'thombe ey'baziweyo namfanekiso nje-ke wokuthi akufane nami egameni lokuba umongameli. Ngakhohlwa ukuphinde ngithule isiqoko ngelokuhlonipha bonke omongameli ngokwehlukana kwamazwe kubandakanya nelethu esilithandayo eNingizimu Afrika. Mongameli nekhabinethi lonke siyanibingelela sithumela iy'bondlo zenkonzo enhle kuwena nephalamende lonke. Belela abaholi babantu abasha ey'ndaweni nasemkhakheni eyehlukene yokubuswa nokuphathwa kweswe. Ngiyazi ukuthi iningi lenu lilindele umyalezo wami wonyaka ka-2020 i-State of the Youth Address obekuphuma umbiko uthi ngizosethula namhlanje. Ngixolise ekuthenini ayizukuphuma namhlanje isotya State of the Youth Address ngenxa ukuthi sibone kungcono siqalile isi-address abantu bethu odabeni olusematheni kulezi insuku okuyingoma yonyaka. Asiqale ke sikucacise ukuthi there's nobody who can monopolize the wisdom that led and brought about izinga lobuciko esesikulona njengabomtsitsi okuzimela kuleli ngabade. Ngakho-ke lolu udaba olusey'thebeni ngicabanga ukuthi ezibayeni cishe zemizi yonke yase-Afrika nangaphesheya kwemingcele kulabo abathintekayo. Ngakho kuphawula ngalo ngokukanoma ubani inqubo nje uma lokho kungaphazamisi inhlelo nenhlaka ezilisebenzayo njengoba lusenkantolo nje subjudice. Lapha ke ngiphawula njengenkosi yamaciko konke nanjengomongameli wabantu abasha jikelele kwazisa ubuciko bunesandla esikhulu ekusakheleni umphakathi esiphila kuwona ngokokuziphatha buphunde buwondle nangokomnotho. Kusukela ngomhla ka-31 Disemba ku-2019 kuvele indaba zokuthi ingoma yonyaka ngeke izwakale esiteshini esikhulu Ukhozi FM njengenjwayelo. Iningi lezakhamuzi zaseMzansi Afrika ziphazamiseke kakhulu emoyeni. Lokhu bekufakazelwa ukuphawula kwabantu ey'nkundleni zokuxhumana kubandakanya nakuleli ziko lami ley'ndaba. Lo msindo uqhubeke njalo saze sawelela nawo enyakeni ka-2020 namanje uphezulu ngohlobo olumangalisayo la iningi likhala ngobulungiswa emalini abayisebenzisile bevota kanjalo namaciko athintekayo abathi abanjwe ngopondo uma ngisebenzisa ulimi lwabo. Ngenxa ukuthi-ke singabaholi abangafisi ukuhola isizwe esingenalwazi esiphawula nje kuphela ngezinto esiyifunda kuma-social networks ezinye ey'suke zingenasisekelo, ngibese nginilandela inkulumo mpendulwane ebisinikeza uhlangothi lwe-Michael Owen Production ngomlomo womsunguli nomphathi wayo umnumzane Owen Ndlovu. Ngiphinde futhi ngalanda inkulumo mpendulwane ebiyiveza uhlangothi lwa-SABC ngomlomo kaMama uNada Wotshela. Lokhu ngikwenza ukuze sibe isizwe esinolwazi ngomsuka waleso naleso sihloko esisuke sisematheni ukuze ukuphawula kwethu kube yilokho okushaya emhlolweni. Singabhibhidli nje njengomuntu oshumayela ngevesi angalazi ukuthi la libhalwe ubani kuyiphi incwadi kuze kube njani. Kuko konke lokhu angikaze ngiphawule ngokusemthethweni ngaphandle nje kokuzintelela ukuze sehlise igwebu kulabo abasheshayo ukwenyukelwa ushukela. Nakho ukuphawula kwami engingafisa ningicaphune kukhona amaqondana nalolu daba mhlawumbe nize ningibuze nemibuzo uma nifisa. Okokuqala kuthi umqondo wengoma eyohlukanisa unyaka mdala kwa-SABC bewulokhu wenzeka kodwa ngendlela eyehlukile kunaleya kamuva. Indlela bekwenzeka ngayo bekuba yileyo ukuthi igunga eziphezulu zokuhlela ikakhulukazi ohlangothini lomculo ngokwehlukana kwemisakazo ka-SABC zikhelisa ingoma ebese becwaninge bathola ukuthi izona ezidla ubhedu kulowo nalowo nyaka. Bebese-ke bekhetha isikhathi okwamahora athize la lezi ingoma beyizodlala ngokulandelana kuze kuthi le abayihlonze njengedla umhlanganiso idlale ngehora leshumi ngqo ebusuku kwehlukana khona unyaka. Yebo, ukuqagula kwabalaleli bekuba khona kodwa bebengenaso isandla eqinisekiseni ukuthi lowo abamuze ekhaleni uyaphumelela. I-Michael Owen Production ibese iwulolonga lo mkhuba yengeza inongo ey'thile eziwubaze waba yilokho yikho kamuva nje. La sibala ukuthi lo mkhankaso ube yidumela nesasasa elifaka cishe wonke umuntu othintekayo. Lokhu ikwenze ngokuthi lona kube umncintiswane la uhla lwengoma lukhethwa luphinde livotelwe abalaleli kusetshenziswa uhlelo lama-SMS akhokhelwayo. Umncintiswano ubese wenziwa ngokuhlanganyelwa iziteshi zonke zika-SABC kubalwa nezikamabonakude.
Kube khona nemklomelo yakumaciko onke akhethiwe kanjalo nemvuzo eyehlukene yokukhuthaza labo abavotayo. Kuningi kokunye okuvela ukuthi iMichael Owen Production ikwengezile njengokunxenxa iminyaka ethile nenhlaka ezithile zikahulumeni kuba zeseke lo mkhankaso. Uzokhumbula ukuthi ekwethuleni kwawo umasipala waseMhlathuze waba ngeminye yokuqala ukuzibandakanya nalomqondo. Emveni ke kokubheka nokucwaninga izimvo zalabo ababili, nakho mina njengomongameli olusha lonke jikelele engingakubalula njengesisombululo. Ngaphambi kwesisombululo, masiqale sincoma ukukhula kwendima yezikaqedi isizungu izifike kulesi sigaba la umhlaba ucishe uzamazama uma kukhona la kungavunyelwana khona. Siyawabonga futhi amaqhawe alwela le ndima izifike la ikhona. Amanye akobandayo kepha siyathemba yathokomala uma ebona ukukhulu okungaka ngoba lokhu kusho isinkwe etafuleni labakwethu eAfrika. Kulezi ingwazi angibakhohliwe ubaba uKansas City Mchunu oyingqalabutho emsakazweni kanjalo nakumabonakude, ubaba uRobert Sishi, uSjula Mnisi, uDouglas Mfeka kanye nobaba Bhodloza Nzimando. Kuyimanje siyazi ukuthi yize ngasekho emsakazweni kodwa usakulwela ukuvela nokuphakama kwekhono labakwethu eAfrika njengoba sekuyilo elumnotho nefa kwabaningi abangamaciko. Siyabonga futhi ukuthi lo mkankaso ufike esigabeni la ukwazi khona ukondla amaciko akithi. Isikhathi esiningi amaciko ethu afesingetho ubupha nokweswela ebefumbethe amakhono ababazisayo. Ubuciko nobugagu babo buphetha buyinto nje yokushayelwa izandla eziteji bajuluke baphuma abantwana babantu bangena ematekisini ngesikhathi imali yekhono labo iya kwinkinzimali. Ngakho ukubona imiklomelo nemvuzo njengezimoto, imali, izindlu kubuyisa ithemba nakubantwana abancane abafumbethe amakhono abasakhulayo. Ukubona abalaleli nabathandi bobuciko nabo bevuzwa ngokweseka amaciko abo kuyayinqoba impi yabomdabu athokashenge uJC isethunjini. Ukubona uhulumeni nenkampani behlanganyele kufukuleni lombhidlango kunikeza kuphinde kubuyisa ithemba elikhulu. Nasi ke isiphakamiso sami engicabanga ukuthi singalisombulula lolu daba. Kuyiliqiniso elingephikisa ukuthi lona umqondo nomkhuba obuvela ukhona ngaphambi ka2012 okunyaka iMichael Owen Production ephakamise ngawo lokho esesikwazi njengekamva lawo. Akanaphutha futhi weSABC umethi lona umqondo wavela nabo. Kodwa futhi kuyiliqiniso elingephikisa ukuthi umsoco omningi nesisindo kubandakanya nesasasa lalomkhankaso ufike nama SMS okuwumqondo kaNdlovu nenkampani yakhe iMichael Owen Production. Yebo, siyalwethemba uhlaka nohlelo lwezobulungiswa kanjalo nezinkantolo ekusombululeni inkinga. Kodwa kwesinye isikhathi indlela yokusebenza kwazo ibuye ingadlelani incamo nendlela yokwenza kwethu njengamaAfrika uma kufanele kuthelelwana amanzi kukhongwe nobuhlobo. Isikhathi esiningi isombululo zomthetho ziyakuphoqa ukubuyisana siklinye laba abathintekayo kuba basebenzisane sebebambene ngobhongwane. Abahlawula imali yesondlo ngokomyalelo wenkantolo bazovumelana nami kulokho. Isikhathi esiningi lobo budlelwane abubi buhle futhi ke isikhathi eside ablast busheshe kuphela. Lo mkhubo omhle kangaka ungonakala uma izinkantolo zingavuna oyedwa kulaba njengoba bobabili bedingana ukuze leli iphupho lokuphakamisa amaciko kanjalo nosomabhizinisi abamnyama lifezeke. Ngakho ke esami isiphakamiso ukuba laba abaholi bobabili okuwumangali iMichael Owen Production nommangalelo weSABC bakho uhlelo lokusombulula lokhu ukungaboni kwabo ngasolinye ngaphandle kwenkantolo. Engxoxweni zabo badingide nokuthi banxeshezelwa kanjani abalaleli bese bevotile yize sekukhona kungeke kusenzeka njengama bragging rights kanje, kodwa mhlawumbe ubulungiswa benziwe ekutheneni zonke ezinye izethembiso zemklomelo nemvuzo kuyatholakala. Siyaqonda futhi ukuthi lo mkhankaso ufaka nenkampani ezithile zangasese nalezo zikahulumeni njengabaxhasi okuyofuneka ukuba banxeshezelwe ngokufanele. Uma ke behluleke ukufunana batholane babuyisane sekuyophoqa ukuba izinkantolo zingenelele, okuyinto ke nokho engeyituse kwazisa umnumzana uNdlovu umhlobo omdala neSABC. Kuningi okuhle laba bobabili esebefukulane khona. Ngicabanga ukuthi ngifakazela obekhulumela eSABC uma ethi uNdlovu ngomunye wabasebenzi abasiqatshayo ngaye. Khona ethi kimi basangafunana batholana.
Asiphetheke lesisethulo ngokunxenxa umphakathi namalungu ahloniphekilawo ikakhulukazi abantu abasha ukuba baliphathe ngesinono lolu daba bangalulengisi. Isinqumo ngalo siwumlando wendlela thina sizwe sinsundu esiphilisana ngayo naseyikhathini la singaboni ngasolinye. Asikhulume ngendlela ethobayo nefundisa abantwana bethu ukuziphatha nokukhetha amagama. Masihloniphe amasoka azizalayo, sinyathele sibeka imibono emihle, sihambe khona la sihambe khona, ulimi lwethu lungasiki njengensingo ebukhali nxa zonke. Siphela lapho ke isethulo sami njengomongameli wabantu abasha emhlabeni jikelele. Abafuna imininingwane eyengeziwe neyevile ngalokhu bavumelekile ukuxhumana nehhovisi lami ngokusebenzisa imininingwane kaFacebook, Instagram noTwitter othi @mavundla ogcina ngo-H, kanjalo ne-YouTube channel yami iMavundla TV. Asihlanganeni ke ngokulandelayo embikweni wami wonyaka ka-2020 engizonethulela wona kusasa. Imina owenu, umongameli olusha emhlabeni wonke jikelele, uSolwazi uLungisani Extra Sauce Mavundla.